Zisho kanjalo mhlangano wentombi egomela imali ehlangene khona hlangana ngegama lakhe zingeke simkomombulo ngoba kanayi manje zimkome emakhona. Kusho mina phela ukudla kwaphekwa ikhansela qedela ngakuhle ntegami lakho bakade mzele dlule emhlabeni sisale kudla abalandeli. Kunjalo nje ntangama kushiyo futhi baxakekile badidekile bancane ukusho. Tshela nawo siyabonga umfowabo ngokhisha imali ahle ngimlande esithuma la ngimlande khona uyaduka usibhezi eduze kwami khona nomfowabo uDasa seduze kwakho uyena ophethe inkosini nakulonyaka ngolande ntshangwe namadoda akwela kithizo. Ayishana nelamanqolo ngoba mkhulu kanje bokazi babuza abaningi bathe kabani usuka bathi abazi kanyazo lovolela shaphe zomze amadokotela wangabantu abazalusha. Uma ngeke ngizalayo yafunga kokala chama la ngifunga ubaba unyazo libovu ngizalayo mina. Kusho mina phela senyunga njengasibhomo somlabalabo ngoba ngeke ngedla nyuka eduze wentombi engifuna kuyekhanwa mezala. Wathi awusibona madoda wayishaya ngomakhatsela lishaqede washo ngezwi lakho mnyaka accumulation on say jongo sports wathi ingane zingoba zashesha ukuma masuke engakafiki. Wazwela kumntana kwakhala zathi numbers maqede wayisula. Kumfuna umkhulu ongawele kumina mthwalo usindayo ngoba uyasinda abafana bafowazana phinde sinda amadoda namadodakazi. Walakithi into ngoba ngangifakazela yimi umkhulu lamqondweni ngenkingi uyakufuma ukuthi ngikhansele elisha. Bagijima baze kwashona ilanga ontaba kayikhondwa behla benyuka abanye magijima baze kwafika emhlaba yalinga. Bayafuna inyanga ngabanikazi ikholo kwehlisa ingoma. Bathi bayafika emhlaba yalinga bayifitsi inyanga abanikeza ikhuba lo babuye begijima begolithe ngoba bathi bafika bathi balisebenza kodwa nalo lehluleka. Ayabo likhulu ungadinwanga la kufanele udinwe la kunzima. Ungadinwanga la hayi babo likhulu. Ngihlalela wena ngoba ngiyazi nomona babo likhulu ungadinwanga.